Isifundazwe iLimpopo sesibe nomuntu wokuqala obulawe igciwane i-coronavirus. Indoda eneminyaka engama-69 engakazi ivakashe ngaphandle kwalelizwe ishonele esibhedlela esimele kuleli sonto. Umhlangano namaqembu ezombusazwe bangama-27 abantu abahaqwe igciwane i-corona kulesifundazwe. Owesilisa odlule emhlabeni wangeniswa esibhedlela evele enezinye izifo ahamba nazo. We have entered another phase of our struggle of COVID. We always report of 0 death, but today we are reporting that we have a 1 death. Wengamele zempilo uthi unkosikazi kaMufi naye utholakale enaleli gciwane. Kumanje bathungatha abantu abake bahlangana nabo. Isifundazwe sikulungele ukubhekana nokubhebhetheka kwaleli gciwane uma kungase kube khona. The province has also identified 127 facilities that could be used for quarantine purposes in case of a total breakout anytime. 38 of these are readily available for use currently, and the others are receiving urgent upgrading as we speak. Ithimba lesifundazwe i-Provincial Command Team libe ingxenye nezikhulu kuyobamba izivimba umgwaqo. Kujikiswa abashayeli bezimoto abaningana ngokusebenzisa imvume ngendlela engafanele.